Yilo msika wamaphupho Pastoring channel qikelela ukuthi number isenza ngoba uyimember noma kuyanikela phela ku channel kuphela kusongona nika 5 ntambama kuphela on WhatsApp fona from Monday to Friday kuphela asiphendeke emotweni phasa cela ukubuza ukuphupha okhwela imoto yomncaba iphinde ke inshiya. She was riding a hearse to a funeral and then later on they alighted. Yeah? Yebo, ayingasiphuphula isingisi ya. So, bebegibela imoto yomncabo, imoto yedumbu, bahamba phinde behla ebashiya. Sinake singakushoka. Imoto yomncabo bathi ke hearse bathi ke isafasa abanye bathi imoto yezidumbu abanye bathi imoto yomncabo. So imoto yedumbu one kuyenzeka umphupha imoto yezidumbu kuba upha olubi uma uyigibele olusho ukuthi ke kungenzeka ukhonjiswa ngesimo sokufa okunyonyobayo noma senzo eyisifo enyonyobayo yabona. Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha imoto yedumbu kuyaba uphawu olubi futhi uma uyigibele olungabe liphezela ukuthi ngenzeka kumele uqaphele uphinde ukukhulekele ukunqoba igadlo ngoba kunomuntu ozama ukukuthebula. Number 3 ngokwesintuka sibheke kanje uma ngeze uphupha imoto yedumbu kuwuphawu olungaba olubi uma uyigibele olungaphezela ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi uhamba nalesi sidalwa esidinga ukuhlanjululwa esidinga ukugezwa. Yabona shuthi omunye kezike ngoba wembethe noma uhamba nalesi sidalwa esingahlanjululiwe esingcolile esingukuthi isigeze bese sihlanjululwa yabo. Number 4 uma uphupha imoto yedumbu kuyaba uphawu olubi uma uphupha imoto yedumbu kuyaba uphawu oluhluma uyigibele kodwa ugcine weshile noma kikwehlise olusho ukuthi kungenzeka umuntu wena ophunyule engozini noma umuntu ophunyuke emthwebulweni. Ukuthi ngenzeka imithwebulo noma into eyingozi kade kulandela inqotshiwe. Siyabonga. Isiphupha sikhuluma ukuphupha kwemoto yedumbu uyigibele.